Le message ibheke kakhulu kubazali ukuthi bazali uma ngabe uNkulunkulu esekuphile ithuba lokuthi ube nezingane zakho noma ukwazi ukukhulisa abantwana bakho, bakhulise ngey'mfundiso ey'neqiniso, bakhulise noma ebuncaneni babo bafundise ukubaluleka kokubambisana uma ngabe bezingane zandawonye, ubafundise ukubaluleka kokuphilisana bebodwa egcekeni. Siyazi ukuthi umuntu uma ngabe ekhula abanye bahambe beshintsha, kodwa kungcono ukuthi ube nesiqiniseko sokuthi wakwenza okungangamandla akho. Enza isiqiniseko sokuthi uma ngabe ukhulisa iy'ngane zakho uy'khulisa ngale ndlela yokuthi ngelinye ilanga zikubonge noma engasakubonganga ngaleso sikhathi usay'khulisa, but kube khona isigaba mhlawumbe ekukhuleni kwazo ezohamba sithi hawu nayi lento le yayishiwo ubaba engabe uma nayi, zikhulise ngale ndlela yokuthi ngelinye ilanga uma engakwazanga ukubonga ngaleso sikhathi zikubonge ebudaleni bazo noma ekukhuleni kwazo. Mhlawumbe ezothi omunye hawu nayi lento le yayishiwo uma noma ubaba, awuyazi kwasisiza ubaba ukusenzisa ukuthi noma ngokusifundisa ukuthi njengamanje sikuleso sigaba sempilo and sisiqonda kangcono ngoba sesike safundiswa ngaso. Khulisa iy'ngane zakho ngemfundiso eneqiniso kangangokuba kwawena ukwazi ukuy'qhenya uma ngabe uyibona ikhula ngaphansi kwey'mfundiso zakho, uyikwazi nawe ukuy'qhenya ngelinye ilanga ukuthi namhla kufika ukufa kuwena, but uyazi ukuthi umuzi wakho lo yikhaya lazo ngeke uze uhlakazeke, ngeke futhi uzuwe, but ziyobambisana ngoba uzamele okungangamandla akho ukuthi uyifundise ebuncaneni bazo ukuthi kubalulekile ukuthi ibambisane, kubalulekile ukuthi ihloniphane uma ngabe izandawonye. Zikhulise ngale ndlela yokuthi noma ukufa kukufica, but wazi ukuthi wena uyohamba ukhululeke noma uyothokoza noma uyay'qhenya ngazo ekuthenini at least ngishiya abantu esengakwazi ukuthi baba amadoda bakwazi ukuthi babhekane, ngishiya abantu asebengakwazi ukuthi okungenani noma ubani okwazi ukuthi abacoshe ngoba nakhazi wena noma edabukela wena noma ebona nje iy'ngane angafisa ukuthi ayikhulise, but wena uthole ukuthi unesiqiniseko sokuthi lezo y'ngane zakho ziqeqesheke ngokwanele ukuthi zikwazi ukubhekana nempilo noma imuphi umuzi. Zingathi uma ngabe y'tholwe emzini abantu bese zithi iyahlushwa noma yiqale phansi ibe ney'nkulumo zokuthi kuba ubani ukhona ngabanje, but kube ukuthi nawe uyazi ukuthi uyay'qhenya ngazo, uyay'qhenya ngabantu othi noma uficwa ukufa ubashiye ngemumva la emhlabeni because uyobe ukwenzile okungangamandla akho, uyobe uyidlalile indima engangamandla akho.